Umcwaningi Mabhuku omkhulu uthi uhulumeni wesithupha ngaphansi kwentando yabantu wehlulekile ukuqikelela ukuthunyelwa kwezidingo kubantu. Kusinda kwehlela ngakwezemali komasipala base-Free State eNorth West eThekwini, KwaZulu-Natal naseGoli Gauteng. Kanti-ke labo abebevamise ukwenza kahle njengaseKapa naseLimpopo sebesilela emuva. We also want to highlight that in the Western Cape, out of the 39 clean audits, 21 of them sit in the Western Cape. So the Western Cape remains the area where there's a concentration of clean audits. In this year, we are also recording that, unfortunately, the Western Cape has been regressing over the last 4 years. Bangamashumi amathathu nesishiyagalolunye omasipala abathole umbiko womcwaningi Mabhuku ongenacopho. Umcwaningi Mabhuku omkhulu uthi lokhu kuba nomphumela omubi kuzakhamuzi ezilinde izidingo komasipala. Omasipala abaningi abayilandeli imithetho yokukhipha imisebenzi, basebenzisa budedengu imali bese ke beyehluleka ukukhomba ukuthi isebenze kuphi. And so what then happens is that the contractors that are appointed effectively are unlikely to deliver from day one. And what that tells us is that the people employed in the municipality to monitor these projects are not being disciplined or effective in monitoring and holding contractors accountable. Umcwaningi Mabhuku uthi ukuze kube noguquko kumele omasipala bebe nabahola abaqotho, abantu abanolwazi olunzulu lokusetshenziswa kwemali nabakwazi ukuqondisa izigwegwe labo abephula umthetho.